Sanibonani nakini bafowethu sikanye nabo la. Thank you bafowethu. Bese ngibingelela nonke abasibukela live nabasibukela kuma channels abafowethu abakhona la ngaphakathi. Igama ke ngiwulungelo wavilani kwaNongoma. Kulento eyiginci ke umuntu ubizwa ngongelo V. Ngibuye ngibeke umhleli womcimbi obizwa ngekhuphuka nezakho. Obukade ukhona ngeweekend esisuka kuyona mhla ka4 May. So umcimbi ke is more of a competition noma itheme yawo uyi competition yokuthi ke umculi osuke enabalandeli abaningi noma onamathikithi amaningi athengwe egameni lakhe uyena osuke ezodla umhlanganiso. Ihistory yomcimbi imi kanje. Umcimbi sonesikhathi ukhona ngade sawuqala. Siqala ukwenza sasibala amathikithi esangweni. Right? Wawuthenga ithikithi ebese ulifaka eboxini lalowo mculo sokumvotele ebese siwabala manual yabo. Ngokuhamba ke kwesikhathi nokuhamba kweminyaka sasiqale ke ngabaculi sasiba u5 kwi competition. But ngokuhamba kwesikhathi sabe sesibandisa abaculi kulonyaka especially sibe sesibandisa abaculi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi siye sashintsha indlela yokwenza. Kwase kuba ukuthi excuse me, kwase kuba ukuthi amavote because we are in a fourth industrial revolution. So amavote we are going more into digital things than izinto ezi-physical. So amavote sase siqala ke ukuthi siwabale e-computer ticket. Siqale last year in fact. E-computer ticket ke senza kanje sifike silode amathikithi omcimbi. Ebese kuthi labaculi abakwi competition bese siwahlukanisa amathikithi abo. Kube khona ithikithi ngizokwenza sibone nje ngamagama abaculi. Kube khona ithikithi likaNkosi yamagcokama, kube khona ithikithi likaMdumazi, kube khona ithikithi likaJiva. So if you are voting for one of these artists akhona kwi competition, uhamba nje ufike uthenga ithikithi lomcimbi elibhalwe igama lalo mculi, automatically usuke usumvotela. I-meeting esaba nayo ke because izinto zomcimbi noma ama decisions nama resolutions zomcimbi awathathwa yimina ngedwa, kodwa ngisuke ngiwathatha ngokubambisana nezinduna noma nobuholi obusuke bumele lawo maqembu. In fact kuleyo mhlangano nabaculi basuke bemenyiwe but abafiki, which is understandable ngenxa yebhizi ngoba kusuke kuyi weekend. Abafiki but kufika abantu ababamele nabamele abalandeli babo kuzinduna zabo, and then we take decisions together okuthi wonke umuntu usuke right ngazo. Last year sahlala la before umcimbi uqala, sathi sizovota e-computer ticket kuphela. That was last year. Kodwa phakathi nayo discussion yomhlangano sasikhona la, kwavela umbono othi ngoba iyaqala into yase computer ticket ibiqala last year, asivote in both ways. Asivote computer ticket siphinde sibale esangweni. That was last year. And ubuholi obabumela amaqembu babukhona. Fortunately enough, lento engikhuluma ngayo lo live namanje usasekhona on my page. Umuntu ofuna ukuyo reference usengahamba kufika uthole nje obunjalo. So ubuholo babukhona ngalo langa bathi last year asisebenzise computer ticket siphinde sisebenzise igate. Sikwenze lokho siteste into yase computer ticket ngoba besiqala last year. Base bevume kwase kuvunyelwana ngokuthi kuzothi ngonyaka olandelayo sebesho lonyaka bese kusetshenziswa ucomputer ticket kuphela. Right? So akukho ke la mina engithathe khona i-decision ngedwa ngathi kulonyaka kusetshenziswa i-computer ticket. This was i-resolution eyathathwa emhlanganweni savumelana ngayo ukuthi okay last year sizosebenzisa i-computer ticket negate bese kuthi this year futhi ngikhumbula kahle kulo live ngoba ngisho ngithi ukhona igama lathi sizowenza kulonyaka u-computer ticket so test ukuthi uyasebenza yini.
njengoba na last year babethe asiteste kokubili ukuthi kuzosebenzela yini, right? So kwasebenzela ke last year there were no issues. This year we moved into i-CompuTicket kuphela, and then kwaba nama issues athanda ukuba khona ke this year, right? But ngifuna kucaca ukuthi akukho la okwathi mina ngingedwa ngathi mina sizokwenza kanje. I've always kuyikhuphukane zakho since yaqala ngihlezi ngisebenzisana nezinduna zabalandeli, and zonke inqumo nemithetho esebenza khona zisuke zingashawanga noma ingashawanga ngingedwa, kodwa ngisuke ngisebenze ukuyishaya nabalandeli nezinduna ezimela abalandeli bawo wonke amaqhawe asuke khona, right? This year ke sasebenzisa u-CompuTicket wodwa. Into ke ya this year ibithi into ya this year mhlawumbe ke ngiqale kule last year into yakhona yayithi umuntu uyavotelwa e-CompuTicket nethikithi lasesangweni liyasebenza futhi ukuvota, bese kuthi amathikithi ase-CompuTicket ama-numbers ase-CompuTicket seza la ngumla kahle ngelanga lomcimbi esezobala safike saveza ama-numbers ase-CompuTicket kwase aqhathaniswa nama-numbers ayelethwe la esangweni. Lama numbers ase-CompuTicket sasiwabala kanjani na last year? Kwakukuthi if kuukuthi inkosi yamagcukama e-CompuTicket ithole u-1000, kufanele kube ukuthi lo 1000 ukhona la kwibox yakhe. Uma ngabe sesibala manual uphume lo 1000 wase-CompuTicket. Anything extra than that is what we deem as okuthengwe esangweni. See, understand that? Right. That's how we worked last year. And then this year, sathi okuthengwe e-CompuTicket ikhona, elithengwe esangweni alivoti. That was the resolution. Yangathathwanga yimina ngedwa, sasiyithathe sisonke ukuthi this year only CompuTicket. Okuzobe kuse-CompuTicket ikhona, and that's what happened. Right? So iyona history esinayo ngekhuphukane zakho umncintiswano kese. This year ke sayivula into ngokubuka ukuthi vele izobe ise-CompuTicket. Safaka nabanye abafowethu abangenabo abalandeli abanomfaniswano ukuthi umuntu uzozabe nezinduna. Lokho sikwenza ngoba vele i-competition izobe ise-CompuTicket. Akekho umuntu odinga induna yakhe ukuthi imeli izombalela, ngoba vele akukho la sisobala khona manual. Yonke into sizoyithatha kwi-system njengoba injalo siyimemezele. You understand? So that's why singabanga nayo into ethi abaculi laba abangenabo abalandeli kuzoba nenkinga. That's why sabandisa because i-system ibisibavumela ukuthi bengene kube kalula, yabo. That's what happened. Sabandisa abaculi saze sa-eda no group B okuwukuthi amajita akhulayo emculweni. Kulaba ba-group B nje akekho umuntu onomlandeli ofaka iskipha sakhe, yabo. Uma uthi ukhona bambala, yabo, because kodwa i-system ebesiyisebenzisa kulonyaka ibibavumela. That's why we had to group B. It was not nje i-decision engavele nje ngayithatha ekuseni ngavuka sengithi kuzoba no group B because 1 no. It was based on i-resolution eyayithathiwe together with induna, right? Sakwenza ke kulonyaka, right? Njalo sikhipha i-top 6, sikhiphe i-top 3 ku-group B. Sikhipha i-top 6, sikhipha i-top 3 ku-group B. Now, I want people to understand, before sifike endabeni yama-results, I want people to understand ukuthi uma iqala i-competition uyahlala ku-number 1 ngamathikithi awu-20 kukhona ongakathengiswa lona. Uma u-number 1 kusuke kungasho ukuthi usunamavoti amaningi kakhulu ngaleso sikhathi. But as i-competition noma isikhathi siqhubeka, yila abantu abaqala khona-ke ukuthi bethenga amathikithi. That's why phakathi nendawo ubona-ke ukuthi osuke kade ekhona ekuqaleni mhlawumbe uyashintsha aphinde abuyele futhi ku-number 1 kanjalo, yabo. So uma isaqala i-competition uyahlala nje ngamavoti amancane ku-number 1, iqhubeke uphinde ubuyele, yabo. Uphinde abanye bephuma abanye bengene kanjalo. Yabona nje last year I remember correctly and perfectly ukuthi ubahuphe sasingaze sibe naye kwi-top 6, kodwa ngelanga lomcimbi ubahuphe wathenga kushuthi abalandeli bakhe bathenga amathikithi ngeviki lokugcina. Ubahuphe wayengakaze abe khona kwi-top 6 last year bafethu, waqhamuka nje kwi-top 6 ngelanga lomcimbi.
sathi sihlanganisa amavoti akhe ase-computer ticket nawasesangweni wangena kwi-top 6 uba huphi engakazi azavele ngisho kanye. You understand? So it's not a new thing ukuthi ama-numbers ashintshe angashintsha ngisho ngelanga lokugcina, right? Angifuni ukukhuluma kade ngezinto esezidlule, ngifuna nje ukufocusa kule esusumsindo this time around ke sibe nayo top 6 abane top 3 amaviki namaviki kushintsha and remember ukuthi this year because besise computer ticket besinawo umthetho othi for number 1 wethu to win kufanele abe ne minimum of 400 ku group A, but ku group B besinento ethi kufanele abe ne minimum of 200. You understand? So that means ngisho ngabe kuthiwa bewu number 1 kodwa ungenaye u400 bese ngiyasibe nayo iwinner. Say understand le. So amanye ama rules abe khona this year lawo, yabo. So ke this year sawenza kumcimbi wahlala kumcimbi ngolesine before okuyilapha ke susakhona umsindo ukuthi kukhona ababe khona kwi top 6 nabakwamanye ama position ngolesine kuthe ngumgqibelo ngelanga lomcimbi i top 6 sishintshile khona kade bekhona abangasekho mhlambe khona okade kwenye position ongasekho kuleyo position, right? Khumbula ukuthi ke umthetho ubuthini kulonyaka. Umthetho kulonyaka ubuthi asibale esangweni, ubuthi sithatha okuse computer ticket njengoba kunjalo period. You understand? And that's what I did. That's exactly what I did, man. Lokho esasivumelene ngakho ilokho engakwenza. Mina ngithatha umuntu obe nama numbers amaningi e-computer ticket ngelanga lomcimbi. Ikhona ngithathile. Sathi sivala ngo4 ukuvota. Ngo4 umuntu wayenama numbers amaningi uwinile. Futhi ngenhlanhla yami umuntu obe nama numbers amaningi ngo4 uyena vele ogcine nama numbers amaningi ukubahlula bonke ngoba ibingacishi be complicated ukube kuthiwa umuntu wayenama vote amaningi ngo4 akuyena lo ogcine nama vote amaningi ekugcineni. Angazi noma ne understand abafethu. Ngenhlanhla umuntu owaye unumber 1 ngo4 vele ugcine nama vote amaningi kunabo bonke still egcineni. You understand? So ayikho confusion ebekhona lapho. Bese ngicela uku-addressa le issue ethi kunamathikithi omculo othile akade kuthiwa sephelile. Akulona nje iqiniso lokho. Ngizonikhombisa la kwi-screen mase ngivula iportal la nizobona khona ama results because angifuni kwamemezela, ngifuna niwabone from i-website no portal la ngiwaloada khona. Nizozibonela khona, sizologa in phambi kwenu nibone. Amathikithi abaculi bonke akekho umculo onethikithi elimited. Wonke umculo unethikithi unlimited. Okusho ukuthi angaphela mangathiwa sekuyisold out ye stadium. Kodwa wonke umculo amathikithi akhe avulelekile wonke. Okuchaza ukuthi njoba evulelekile wonke akukaleli ukuthi ubani angathenga amathikithi agcina la ubani athenga agcina la. No. Ungathola ukuthi ngenze isibonelo ongazi kahle ukuthi ngiyasenzeka. Umculi othile vele athenga amathikithi awu 10,000 bonke abanye bengawatholi. Because amathikithi awekho limited to umculo othile. Khona umculo ongathenga 10,000 abanye bengatholi lutho noma uma kuthiwa i-stadium sese sold out, you understand? Kodwa wonke umuntu une number evulelekile. It would only say awasekho amathikithi omculi uma ngabe kuthiwa sekuphele amathikithi e-stadium sekuyi-sold out. Kodwa akukho la kuthiwa khona amathikithi omculo othile asephelele because akekho umuntu one-limited number. Ngizokuveza lokho la kwi-system. Everyone has a limited number of tickets. I hope iyacaca leyo bafethu. Everyone has an unlimited number of tickets. Akukho la kuthiwa khona amathikithi akaphela khona. That's a lie. Manga lawo. Ahlaza le manga. Mhlawumbe ngabe ngiya-understand ukube kuthiwa uthi umuntu ngaya in a certain outlet or store ngafika bathi i-print yakho ayisebenzi because kuyenzeka ke lokho. Yabo? Bafika bathi i-print ayisebenzi nani. But ukuthi kwi-system aphelile amanga lawo. Akekho umculo akaphelelwa amathikithi. Phela ngabe i-stadium sasigcwela sibanga nayo sold out nje. Ayizophela kanjani awakhe yedwa. Sibanga nayo sold out. You understand? So that's a lie. That's amanga nje lawo acacile. Right. Bese ngidlula la ukuthi ke
before siye kuma result khona abantu abathi umculo othile waze kanjani ukuthi number 1, right? This is what happened. Abaculi because bayabizwa stage manager before bezongena stage. Kulaba be competition, laba babengekho kwi competition, stage manager wethu waye ne list ukuthi ubani ulandela ubani ulandela ubani. But kulaba be competition, stage manager wayengazi ukuthi ubani number bani. So what I did mina ukuthi ngoba ngangingafuni ukuthi into yakhona ikhulumisa, ngangibahambisa nga3. Ngangifike nezo stage manager ngithi nang unumber bani nonumber bani nga3 sonke isikhathi. Ku group B vele sasinabantu abawu3 ababe top 3. Ngabahambisa ukuthi babize stage manager ilo zoqala ilo number 1, right? Sase siya group A. Ku group A sekusele i-top 6 kuphela sebedlalile laba bani. Kwi-top 6 ngabahlukanisa abawu3 futhi. Ngabahlukanisa o3 abawu2, right? Ngahambisa unumber 6, 5 no4. Ngathi napa bazoma kanje. Wabacika stage manager wabuya nabo wabamisa emva stage badlala ngokulandelana kwabo, right? Usedlalile ngithi bese kudlala wadlala u6 wadlala u5 wadlala u4. Then ngase ngamnikeza ke manje stage manager i-top 3 ka group A ukuthi ke laba akabokugcina bami kanje, right? Wambiza number 3 okwaba uthwasele cancel okwagcina ngayo ukudlala before kube nomsindo stadium, right? So automatically ngaphandle kwami usekhona umuntu owazi ukuthi ubani number 2 ubani number 3, you understand? And khumbula ukuthi stage manager uzoyishare noba leyo information no MC okuyena phela kumele aphathe mic amemeza ngithi akwazi ukuthi silokhu sifihlile ngoba egcineni vele asimemezi ukuthi ubani owinile, but uyamenyeza umuntu onumber 3 ngoba sekufanele phela eze stage. But uma khona umculo ongathi mina ngeza kuye ngamtshela ukuthi unumber bani akavele, mina akekho umculo ngakhuluma naye ngelanga lomcimbi ngamtshela ukuthi unumber bani. In fact abaculi ngikhuluma nabo ngisho sebephuma stage uyedwa kuphela umculo engakhuluma naye babili kuphela abaculi ngakhuluma nabo mina before bengene babili kuphela abaculi ngakhuluma nabo before bengene stage. Mina ngahamba ngajive emotweni ngafike ngakhuluma no driver ngasho into engangifuna ukuyisho kujive ngathi ukuhlala naye isikhashana because kwase kumele ayosebenza. Ngahlukana no driver ohamba wayosebenza ngazokhuluma no ongaxoxa nomzukulu ngaxoxa noSenzo ngemva kwe stage. Other than that kulaba nje ababe kwi competition unjoko mangathi wabona mina uGatsheni mangathi wabona mina uThwasa mangathi wangibona before I competition amenyezelwe, we understand. Akekho umuntu wakhuluma nami before I competition mayikhona akavela asho cha wangitshela wathi no one. So as to I question ethi waze ngani uSibani bani ukuthi uyena owinile ubani waze ngathi unumber bani angazi. Mina I gave information yama artist awu3 kuphela to stage manager. Stage manager futhi ongeke uzumsole because kumele information ay communicate nobani no MC. MC okumele enzeni bafethu abizi artist ingene stage. It's no secret. Ngicabanga ukuthi leyo nje iphendulekile ukuthi waze ngani umuntu, but akekho umuntu owatshelwa yimini ukuthi uwinile noma udliwe noma kunjani. Ngicabanga sengi-addressile leyo idlulile, right? Into ke ithi sinama results la. Ama results ethu ke bafethu ngizowaveza live la. Angizukuwabiza mina ngeinamba. Ngizowaveza live ukuthi nizibonele nini ukuthi ubani wathola inamba engakanani, ubani wathola inamba engakanani. Khumbula ukuthi this year sibe nomthetho othi if kukhona umuntu okhalazayo ngama numbers noma ohluliwe wangaba satisfied, unelungelo lokuhamba aye computer kit noma ezekuthina simcelela statement ahambe ask auditor mayifuna uku-auditor engenza noma yini ngaso. Uma ethola ukuthi engikusho la akulona iqiniso ahamba sibophe noma buya zofuna 100,000 wakhe. Simple. Lokho sakushiso ukuthi yingoba besathi kulonyaka kuzosebenza i-computer kit kuphela. Bekade kungekho kuleminye iminyaka because bekubala abantu angithi. But this year we had an exception yokuthi ngoba kuzobalwa i-computer kit, let's have umthetho osibindayo nathi ezabahleli bekhuphuka nezabo ukuthi asikwazi phela ukuvele senze noma yini
bese sithi abantu abakhole lokho esikushoyo yabo. So if you are not happy, you know what to do. Hamba verifier, hamba auditor, ubuzo ufuna imali yakho if you are not happy. Ama results ayilawa engizowasho futhi ayila ngizonibonisa wona. Futhi lo muntu owinile uwine because nani nizobona la screenini. Ama results ayilokho nje aweka manje. Right? Abangaveza iscreen bafethu kunini enikhona kuma page abo bengeza bezosiveza nami ngizosiveza kweyami ifoni ebese siqhubekela phambili. Mfethu manancane ngivule la kuqala ngazibona password yami hayi ayithembele phela ngaleyo ndlela ke zonke hayi ngeke phela awuzofuna ukubona i-password yami qawe hayi qawe ufuna ukubona i-password yami bese ngingelela hayi qawe qaqhawe ngeza ngeza qawe njengonikodini right oyedwa nje uzongibambela la bafethu right bafethu ngizoyisondeza nje kanje ifoni ungaze ngiphume la. Where do I turn this thing? What no, it's fine. I see here the sleeping. Ngithanda ukusiza. Ngithanda ukusiza. Angithembi nje zoso. Oh. Ngiyadlala mfethu. Ngiyadlala mfethu. Nathi ke manje competitive sesiphakathi kwayo. Right. Isondeza futhi. Okay. Right. Siyaloga iningi bafowethu la. Nansi into. Monti vela kahle lapho. Yeah, kodwa usondeza futhi. Okay. Injani mfethu? Anilinde kancane ngani zakithi. Mhlambe sodingisha imali. Siyaloga in la. La ngizofihla ipassword yami phela. Angithembi. Oh, ngeke. Password yami le. Right? Sesiyaloga in ke lapha ya. Kanti kuyabonakala. Logged in. Right? Right. Nawo kumcimbi wathi siye khuleka khonto engifihlile la encane. Nawo kumcimbi wathi siye. Right? Yeah. Nakya sesiyangena ke kuwo. Oh, kusiyami. Hayi lutho yazi. Kufana nje umuntu owazi ukuthi kufanele abafona lesikhathi. Umcimbi ke nawo. Umcimbi wakulonyaka umi kanje. Right. Mema kwase kuvela abantu manje la seniyithenile nina le camera. Yazi niyithenile? Kungaba la kakhulu sayithenile. Futhi ithene yona. Anginazi ke nenzeni. Ayitheni. Right. Even better. Oh. Kula siqhubeka. So La even better. siyabangomsile bafethu abangomsile. So nanti ke into yomcimbi wakulonyaka. Imi kanje njoba sesiloge in. Now umcimbi, this ticket has matured and cells are disabled because umcimbi usunjani usudlulile, right? Right. Ngani siyabona ukuthi ikhampani le iVis Royalty ile company engisebenza ngayo vele angithi siyabona ikhampani yami le igama lami yele ngolungela igama lami la ngempela. Nansi event ikhuphuka nezakho yayingeyi4 angithi bingeyi4 iqala ngo9 iphela ngo11 right? Amagama kama artist abekade sinawo lawa la siyakhombisa ama-ticket atholakala kuphi nezitolo zako Shoprite nakho konke lokho kunye kanjalo kanjalo nawa ke ama-ticket la qala khona. Ngizocela ukuthi ama-ticket bafethu sifocus unumber 3, 2 and 1 right? Niphatha ama-calculator ngalapho because ukhumbule ukuthi belivota i-ticket lika general livota i-ticket le-VIP. So umuntu sithatha ama-vote akhe aku-general so axube nama-ticket akhe e-VIP. Siya-understand bafethu bese kuphuma inamba yodwa bese sibona-ke right? Ngizocela-ke siqale ozovela kuqala phakathi kwalaba bawu-3 nangumfowethu uThwasale Khansela. Umfowethu uThwasale Khansela unama-ticket amangaki la bafowethu? 286 right? Awuthi nginikhombiseke lento yokuthi kuthiwa i-ticket akhe aphelile ukuthi ayilona iqiniso right?
nali ithikithi lakhe. Ithikithi lakhe niyalibona abafowethu. Ngithi yabo sengilivulile. Lingakanani? Unlimited capacity. Alipheli until two stadiums sesigcwele. Siya-understand ke bafethu? Alipheli until kuthiwa ilokhuzana sethu. Lo fixed lo usho ukuthi price ayishintshi imile nje. Yabona? Right. Sibuyele emuva ke. Umfowethu lo uthwasele cancel no 286 ku general. Asambeni siyombheka ku VIP ukuthi bese banamangaki ku VIP. Now, thwasele cancel ku VIP unamavoti amangaki? Awu 7. Siyabona ngithi sonke bafethu. Unamavoti awu 7. Hlanganisa ke manje 286 uhlanganise nobani no 7 phuma bani lapho bafethu awuna 286 plus 7 phuma 293 right shuthi umfowethu at the end I total yakho bani u293 right asibuyele ke siyobheka omunye okuyi top 3 phakathi kaNjoko noGatsheni nangu uNjoko right uNjoko bafethu unamavoti amangaki 414 ugeneral right ugeneral nakho bafethu 414 kugeneral angazi manje ngisadinga ukuveza ukuthi ithikithi lakhe nalo beli unlimited angithi wonke umculo unethikithi unlimited sihambe siyobheka uNjoko ke manje ku VIP right asicingeke uNjoko la uNjoko ku VIP udayise bani 0 right okusho uNjoko itotal yakho bani u414 kuphela right sesiyabuya sesiyobheka umalume ke manje othembisana ibhodlela bese ngalithenga malume wethu ugeneral unobani 404 right sibuye kumalume wethu siyombheka ku VIP ukuthi unangako ankela malume wethu ku VIP unobani uno 8 right 404 plus 8 kuphuma bani u412 uNjoko unobani 414 uno 414 na understand abafethu yes so can you see ukuthi I difference incane kanjani I difference part kanjona uGatsheni ubani u2 abebulala I difference part kanjona uGatsheni ubani u2 bafethu so I think we are clear umuntu ke ofuna okuhlukile kunalokho noma ofuna more information unelungelo lonke lokuthi azocela i-email ngimnikeze i-statement ahambe aye computer ticket noma ngenza noma yini afuna ukuyenza ayofuna lama result njengoba enje ebese ke ebuya uma ngabe kuukuthi senze ngendlela okungeyona kuyobe kulungile abuye umuntu azofuna ilokhuzana yakhe azofuna into yakhe Njongo wine ngempela. ngicabanga ukuthi officially ke bafethu ngicela uqedele ngani zangithi ngicela uqedele officially ke bafethu lani yena ndayisajikike kodwa ayina Ususa. Njongo wine ngempela. Simemezile ingane. Chuthi abafethu ke nje kungasajiki-ke ake ngimise kanje naye ngiyabona angazi isikhona isimathatha sempilo so bafethu in closing sine winner sino number 3 obuthwasa ono 292 votes uhlanganisa ugeneral no VIP wakhe sibe noGatsheni o number 2 ono 412 votes okuthi uno 404 ku general abe no 8 ku VIP sibe noNjoko o number 1 official ono 414 ku general uGatsheni ke noNjoko bashiyana ngamavoti amangaki bafethu Awu2. that's how close it was that's how close it was I feel bad but there's nothing I can do but that's how close it was so angazi ke ngicabanga ukuthi lo msindo obukhona othi ubani uwine kanjani
mhlawumbe uzokuthi ukuncipha ngoba mina I did lokho esasikhulume ngakho ukuthi sithatha i-computer kit kulonyaka njengoba injalo. Mhlawumbe ke going forward ngonyaka ozayo sizophinda sithi relook at indlela esiyisebenzisile kulonyaka. Mhlawumbe go back to indlela ebesiyisebenzise last year if learning nomsindo or come up with a new strategy esizosebenzisa because ekugcineni umcimbi cha wona uzoqhubeka na next year uzoba khona and i-competition yethu sisazoqhubeka sibe nayo ukuthi next year there's already a new plan umuntu ayicabangayo azoyisebenzisa. But that plan again bafethu, you need to understand ukuthi the plan enginayo angizukuyisebenzisa until ubuholi babalandeli noma abaculi beyivuma noma beyiphikisa, right? Yabo nje last year there was a group abalandeli noma ubuholi bomunye umculi ngeke ngisho ngegama. They did a very good thing, very wise thing. They wrote me a letter yeyikhalazo before umcimbi bangithumela i-statement basithumela kimi hayi public bangitshela ukuthi bafo we are not happy ngo-1 no-2 no-3 no-4 sicela usichaze lento ibumi kanjani. That's what you need to do. Kuvulelekile vele, you understand? And I sent them ngabhala nami I think we sent each other 2 emails ngabaphendula ukuthi okay this kwenzeka ngale ndlela nale ndlela because sasikade sesivumelene but as a group bona basebeba nomcabango wabo, you understand? But into ebalekile ukuthi kufanele abantu beyazi ukuthi I cannot change the rules of the game phakathi ne-game, because the moment you change ama rules of the game phakathi nayo it means sekukhona umuntu osubona ukuthi lolu shintsho lwenza luzomsebenzela, and that would make me ngibuye njengomuntu bias. Yabo nje manje khona umuntu othi why usikweletu, for example why intwana noma icekeceke bebe group A. That was the resolution eyathathwa last year sivula ama-poll ka-group B, because last year sasingenawo group B ngiyakhumbula. Savula i-poll ka-group B eyayithi abantu bazodlala ngaziphi ikhathi. Wawusuthi omunye umthetho wakhona umuntu ozophuma number 1 no number 2 kwi-poll ka-group B ya last year uzonyuka ayokhompyutha ku-group A. That's how we found ourselves sinoskweletu noma cekeceke ku-group A. But this year abantu bazobuza ukuthi uchemile why ufake abafana bakasibanibani ku-group A. But this is something esavumelana ngawo last year. Uma ngabe sengiyishintsha this year ngoba wena usuyibuza this year sekuzoba njani kubona ngoba they did campaign ukuthi behlale phezulu kulokhuzana ku-group A ku-group B ukuze bezongena ku-group A. Uma ngabe sengishintsha into esasivumelene ngayo ayisangenzini umuntu omubi kubona. You understand? Once savumelana ngento, let's carry it out until lo nyaka uphele sibuke sishintshe ngonyaka olandelayo or add and whatsoever that we need to do. But as soon as i-resolution ithathiwe, there's nothing I can do ngingedwa, because angikwazi ukuthi ngifike ngithathe i-resolution nabantu begcwele indlu bese mina mase ngingedwa sengifila sengathi hayi ayisasebenzi le bese ngishintsha sengingedwa. Ukuze ngishintshe I need to come back to the people ekade ngiyithathe nabo, yabo? Discuss it with them ukuthi bafethu mhlawumbe kunento nje esingayibona kanjani beyiphikisa noma beyiphikisa beyivuma noma beyivuma, because at the end of the day vele ikhuphukane zakho is more fan based than artist based, yabo? Ama-artist awenzi lutho litheni kuyikhuphukane zakho. It is abathandi bomculo that do izinto ey'ningi, because we are not i-festival normal, we are a festival run based on a competition, yabo? So whatever abantu abamele abalandeli say goes. Whatever abantu abamele abalandeli induna zabalandeli ezivumelana ngakho goes, because ibona abantu abama-head alento, yabo? So ke mhlawumbe in closing umuntu akabonge ithuba lokuthi abe la, abonge ithuba lokuthi abantu bebephumile bebaningi bekhona emcimbini, nesithembiso sokuthi nangonyaka ozayo futhi umcimbi uzoba khona. Mhlawumbe kuzobe sekukhona okusha okuzokwenzeka, kuzobe kukhona okuhlukile, kuzobe kukhona vele lokho okwenziwa khona njengamanje njalo njalo, but umcimbi uzoba khona wona. And siyabonga nge-support, sibonge umasipala weTheku obekungabachasi bethu kulo nyaka, siyabonga kakhulu, and hoping ukuthi ngonyaka ozayo sizoba nabo abanye abaxhasi abazoseseka besisupport. Ngibonge nakunina-ke bafowethu ukuthi nifikile,
in short notice nakwazi ukuthi nis-attende sibonge nakwabakhona ku-live abawubonile. Hopefully into abayibonile izobenelisa, and ngicela ukusiphinda futhi lesi statement uma ngabe lama-result esiwavezile engakunelisi, usebenza nomculi noma unomculo omthandayo, hamba advise noma i-management yakhe uyi-advise ukuthi ayiyocela i-statement sama-results, behambe beyos-audita noma bengasiyisa kummeli noma bengasiyisaphi. Uma ukuthi lama-result esiwabizile akuwona lawa oniyowathola ngenkathi nenza i-audit yenu, ninalo lonke ilungelo lokwenza ofuna i-prize elinwayo. Kulula nje kanjalo bafethu, awukho umsindo, akufanele ngabe sinomsindo kunento, because abantu bathi angilenzanga iqiniso. Mina ngenze lokho esasivumelene ngabo, yabo. Kuke kwaba nomunye umfowethu obhala ukuthi bekufanele ngisale sengimuwinisa umuntu wayewu-number 1 olwesine uBafuthwasa. But again, now uma ngabe sewusho njalo ukuthi bekufanele ngimuwinise, don't you think sengenza okungekhona futhi manje? Shuthi vele ukuthi angenza ukukhohlakala, angiwinise umuntu ongawinanga ukhona umuntu onamathikithi amaningi kunaye. Uma uthi angigwema umsindo ngokuthi ngenza into okungeyona, then okungenala sivele siwuyena umcimbi. Because ukugwema umsindo ngokuthi siqamba amanga ngicela ukwenza le sibonelo before ngivale. Ukube kuthiwa ngenza ngendlela lobafasho ngayo, right, ngiwinise uThwasa, ukhona umuntu onelokhuzana mfethu onamavoti amaningi kunaye i-computer ticket, bekuyokwenzakalani uma ngabe unumber 2 no-3 uma sengibeka uThwasa phezulu behamba beyo-audita ama-results, bebuye bethole ukuthi no, omunye wabo unumber 1 omunye wabo unumber 2, kodwa mina sengibeza unumber 2 no-number 3, bekuyokwenzakalani uma sebebuya bethi vilani sinikeze imali ngokusobile. Okusho ukuthi mina bese kufanele ngikhokhele engithe u-number 1, ngikhokhele lo ngithe u-number 2 kanti kufanele u-number 1, ngikhokhele lo ngithe u-number 3 kanti kufanele u-number 2. Obese ngingenza futhi nokuthi i-top 6 kwayona yonke iqoveke, bengingayithola mina ngikhokhela wonke umuntu okuyi-top 6 ngoba iy'namba bengenzeka iswitche zonke. You understand? So ibingeke izingisize. That's why ngithe ungcono umsindo osuswa iqiniso kunomsindo ngizokhava ngamanga. I'd rather have people bengithukela ukuthi ngenza iqiniso kunokuthi bengithande ngenza into engamanga, because into ebuhlungu ngeqiniso linendlela nje ukuyiveza, and abantu abazona iy'domo, yabo, abantu abazona iy'domo. Right now I can tell you ukuthi bakhona abantu besebekwazi ama-results ebesebewatholile from computer ticket, abantu abazona iy'domo. So you can't play people, yabo. Awukwazi ukuthi uzothulisa umsindo womuntu uqamba amanga, ucreate nje into yokuthi abantu bengaphinde bethembe into eshoyo, i-credibility yakho ne-dignity yakho iphela nje nya. Because njengamanje ukube kuthiwa ngenze ngenye indlela ebese abanye bethu nabasebenza nabanye abaculi behambe, ake ngisibonele ngobhuti khona umfowethu wasebenza noGatheni, uThobani Mema. Thobani Mema is a very educated man, very educated. I think he runs an accounting firm, if I'm not mistaken. He's very educated, that man. Yes. uThobani Mema nga-audita ama-results namhlanje yena himself. We understand? So if bethiwa mina ngenza into ewugebengu, ibizobe ngibekaphi mina i-credibility yami izobe ibekaphi, yabo? Because njengoba ngisho ukuthi abantu abazona into, you can't play people. Do what is right. Ongenala abantu bekhulumela ukuthi wenza into right bethukelele unokuthi ngivika inhlamba ngokwenza into wrong, ngoba ekugcineni iqiniso belizophuma, and uma liphuma lo mcimbi ungeke uphinde ube khona, because ubengeyaphinda bekhona umculo beyothemba ama-result alomcimbi. Kodwa njengamanje I bet you nobe ngithuka uzongithuka nje phela ngoba uyathanda ukungithuka kumnandi mhlawumbe, uyabo. Kodwa iqiniso ilele ngishoyo alikho elinye. Ofuna iqiniso elinye efuna ukuyiprovela yena akenze lento esiyishoyo. Take your artist, nihambe no-audit ama-results, nibuye ema-wins and droppings of imali. That's it. Kanti iqedi kafethu unless sinembuzo la ngaphakathi endlini. Okay, mina umbuzo uneno from relative 1. Mana ngisavela ngapha. Uyavela. Lapho. Kunithuze ngizosho ya. Ngiseyisona isimathatha
Yeah. Danko gawe. Okay, unyaka from relative 1, I have a few questions. Oqala ukuthi ama VVIP wona bengabalwa yini? Ngiyabe ngavoti. Okay. Just to confirm, ama VIP nami ngaba nalo problem le ngothenga ithikithi ePavilion amzozo ngamtshela. As VIP ngangikwazi ukuvota. Ngangivota mina general kuphela, checkers. Mhlawumbe khona umuntu ozona lo problem efana nale mase address manje ngazikhuluma. As VIP ngangihluleka ukuvota. Angiklikheka kodwa ngingathengeki. Yes. Ngaze ngashintsha ngalenza general because ngangingazi ukuthi imedia transition ngoyithola yini. Ngathi ngiyithengele. Uvotela bani? Ngavotela uDuma kahle, ngaze ngaphosta. How? No. Ngiyayithola i-question yakho mfethu. Ilokhuzana njengoba usho iyayivela mhlawumbe ingacofeki. Engacofeki futhi kodwa ayithengela. I-drop lesiphinda kuyela kulana. Yeah. Right. So resume lapha. Yeah. Camera. Alright. So kuyela question yakho mfethu lesibili. Njengoba usho ukuthi ayevela. Ayelodiwe kwi-system njengoba liwabona namashita khona ngithi. Kodwa kuyenzeka ukuthi kuleso sitolo mhlawumbe senenkinga yokuprinta ngaleso sikhathi. But it is because angithi yabo ukuthi akhona athengekile, yabo. So bekwenzeka abantu abanye befone bethi ku Shoprite khona labafowethu abafana bethi Shoprite waseMaritzburg besho imall ababekuyona awatholakala amathikithi ngifone complete ticket obasana ama-email ngisho ngithi okay kunama outlets encane ngicheckela wona nani bese beyawathola abantu, yabo. So kungenza ukuthi either i-outlet yenenkinga or kwakunenkinga ne-printer but amathikithi ayikhona futhi. Okay, ngiyabonga nge-answer. Second question, Alright, singathatha umunye Okay. Umbuzo engaba nawo, okay, uNkosikhona Mchunu from Mashelela TV. Umbuzo engaba nawo ukuthi kuyikhophwane zakho previously sibonile ukuthi kakhulukazi ngiyakhumbula kuqhathwe kune competition enkulu kakhulu zani negcokama. Yeah, last year. Kwaba abalandeli abayiconfirmela estage. Ngiyakhumbula nje begcokama bayisho lobona bathi hayi bafethu sinelisekile. Yes. Induku sishayile. Nje wonke umuntu waneliseka. So ngifuna ukucheck ukuthi this year kushintshile from i-setup last year. Mhlawumbe ngelese ngiyichazile baba. This year we as from last year we agreement 80. This year sizosebenza ucopy ticket kuphela. Okay. Last year sasine agreement 80 sizosebenza ucopy ticket negate which needed induna ukuthi ziye stage because izona ezayibhala to confirm ukuthi kuyikhona. Okay. This year because induna beyingabani, that's why singabanga nayo into ethi kufanele ze stage to confirm ukuthi i-numbers yizo. Because we took numbers direct from Okay. the system. Mhlambe sekuyi-comment engasiza for future ukuthi mhlawumbe ama-artist noma induna zibe involved ekutheni ziconfirme mhlawumbe bengeke kube khona umsindo. It's just a comment. No ngiyakuzwa baba, but it depends on the system esivumelene ngayo. If induna mhlawumbe zithi next year let's go back to the old way of doing things, then they would need to go to stage beyo confirm. But if induna futhi zingathi no, let's carry on no computer kit, angicabangi ukuthi zizobe zikhona futhi still zokuthi igijime ziyo confirm phezulu because ama numbers ala. Yeah, we understand. So it would depend ekutheni sivumelana ngani going forward. Okay. Yeah. Thanks. Okay, simpini ngabonelwa again. Le nduna angiyithandi mina ngoba as example, umhlenge imali washansa induna, imanager kodwa ku Facebook uba subjective. So sicela mina as inkampani nenze of best interest for wonke umuntu. Ngoba abantu aba subjective ngokwehloso zawo. Kubeka lokho ngoba ku public ucommentile wathi akuni uthwasa. Ngiqala ukuthi imanager nomuntu oyinduna angaba kuthatha ngani decision efana naleyo. Secondly, uthwasa according to ama rules ekukhona ezabo akaqualify ngokuwina. Even if be number 1, bena 200 something which is less than 400. Ngishathwa be number 1 benga qualify ukuwina. Ngicabanga ukuthi iphuzu leli elibalekile kubantu understand ama rules. Let's say ku number 1. Yeah. Still akaqualify ukuwina. That's true. So nalento le abantu kufanele ba understand ukuze igame bayidlale ngendlela kuyona yona. In fact ngicela
because ngicanda kuyona umbuzo lento kuyisho ama-statements ngicela ukwengeza lento eshona. We need to understand ama-rules e-game before siyidlale, because ama-rules e-game kuyona yonke into ebengihlezi ko-live ebengibenza nakuma-post umuntu abewenza bengihlezi ngiwagcizelela. And kukhona abantu abathi why singavotani sangweni. You see ukuthi lo muntu lo usho umcimbi ubone ngalelo langa, because akekho umuntu obengazi this year kwi-competition ithikithi lasesangweni alivoti. You understand? So if seniluzile bese uzothi ayasivotiswa ngesangweni, I mean mfethu, you understand? So that means you were not part of the game isaqhubeka, yabo. So yeah mfethu ngiyabuza mawuthi eyinduna ukuthi into eyinduna, but eyinduna iyasiza kakhulu because they have best interest at heart of abalandeli, yabo. They are representing abalandeli of that particular artist, yabo. So if you talk to induna eziwu-2 zomculo oyi-1, right, bayakwazi bona ukuthi be-cascade the information to the entire balandeli balowo mculo kuma-channels abo abaxhumana kuwona, be it it's their groups on Facebook or WhatsApp, yabo. So bese into eyenzakalayo laba abahlangana khona laba discussa khona ema-breakini abo bese bebuyisa i-feedback eyodwa esizobuya kimi isibuya ngobani ngenduna, okusho ukuthi sengine-buy-in yabo bonke abalandeli beqembu elithile sesivumelene nabo nelithile sesivumelene nabo. But obviously here and there, now and then, you would get people that would just astray. Yeah, well, just astray. Yeah, what do I? Yeah. Bingelele mfethu kwazi from Select Africa TV. Ngifuna ukuchecka la ngoba ukhuluma ngendaba yamathikithi labantu nje ukhuluma ngabantu abathi bengavotwa ngane egate. Ngicabanga ukuthi ezinye zezinto noma umbuzo nenza kanjani ukuthi mhlambe abanye bonke abantu bekwazi ukuthola ukuthi amathikithi atholakala e-computer ticket, ngenxa ukuthi kunabantu ethola ukuthi bayisukela emakhaya indaba zamafoni social media nje ethola ukuthi abayi-understand but bangabalandeli babacula abathize. Nenza kanjani ukuthi bekwazi ukuthola leyo nto zabo? Mfowethu, unfortunately noma fortunately I don't know, ikhuphuka nezakho is only advertised on social media. That is because of financial constraints. You've never had an ad yekuphuka nezakho. You've never seen an ad yekuphuka nezakho. You understand? Yeah. So I've never had interviews emaphepheni or emaredweni pre-event ngikwazi ukukhuluma ngichaze lezo zinto lezo. I solely use social media, which is my page, to cascade your information particularly ngekuphuka with the help of induna nabaculi. You understand? So if there's someone othola ukuthi akekho kwi-social media, then it becomes a little bit of a problem. But I think we are moving into a direction of a digital space anyways. Yeah. But again, that doesn't mean right but that's the only way we have. Okay, okunye mfethu engicabanga ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi umcimbi uthi uyaqhubeka next year. Siyafisa ukuthi mhlambe ke nibukisise le ndaba yokuthi abantu abasuke beqaphile. Ngibukile nje kakhulu la ngicabanga ukuthi abantu bemedia bavinjelwa mfethu besishoda ngisho ngithola amanzi la. Okay. Sithi sifuna ukuzongena kula matende la abekhona sivinjelwe. Ngiyakhumbula nje kuleli tende lalingala khona intombazane yayingala i-security yangivimbela ngithi ngifuna nje amanzi because ngangumile. Ngicabanga ukuthi unelwazi wafika nepack yamanzi wathi uyithenge ngaphandle. Ngathola lento zana ukuphuza. Ngicabanga ukuthi kumele beyi-understand naleyo ukuthi imedia ivinjelwa iyakhona ukungena yonke indawo. Because baze ba-check indaba ukuthi ema uthi uveza ilento zana ikhadi losukunikiwe bafunele lento zana le yayibona lonto le. Ngicabanga ukuthi iyashaya kakhulu nokushuthi unga-understand angani noma mhlawumbe lawo bantu abasuke bebalida. Ngicabanga ukuthi neningabatsheli ukuthi kunabantu engamele nimavimbe. Okay, no mfethu ngiya-understand. Mhlawumbe ngeke iphutha ngilibeke kubantu abasuke begadile. Yes. Mhlawumbe I'll just
take the blame Yeah. as umnikazi womcimbi ukuthi ezinye izinto well kuba kuningi kakhulu so ezinye izinto igcina ziphumuka. You understand? But ngoba usuyirezile, that's one thing next time I'll make sure ukuthi ayenzeki, yabo, because honestly angikhumbuli kukhona la ngibatshela khona ukuthi ningayivimit, so I wouldn't blame them. You understand? Yeah. That's why I will take the blame and say ngixophekile lapho and umuntu mhlawumbe axolise kuyona yonke imedia eyasafarisha from that and we will do better next time. Okay, okugcina sengiyayivala. Ake sibongele nje uNjoko simemezele ingane bafethu siyabona. Siyabona. Three questions, Mr. Sahama. Phela ngeke liyadlala ibhola ngo-half past. Okay, first thing first, guys, in media, so let's understand the scope of this meeting. As a media, a member of the media, we are bound by constitution, which represent izinto zangempela, not to be subjective izinto ezenzakalayo. Thina we can't comment ukuthi ubani kanjani. So the scope of the meeting is very important. Because nathi sihlonipheke, because one day masenza into sizwakala. Two questions. Kuna into etrendayo mhla 5 January 2024 ebhalwa uNgelo V ekwenkulu zokuxhumana ethi uNjoko uzobe ezowina ngomhla ka4 okwathi kusuku le event. Ngicela usiphawule kabanzi lapho bese uDJ Tira ngabe uyena uphethe le event, sponsor kwenzakala ngayo. And thirdly abantu ba complain ngevenue, kunabantu abafikayo athi umuntu uzohamba ngakusasa ngo12 sekuvaliwe akasanayo accommodation. Going forward izinto njalo silungisa kanjani ngoba abantu bayathanda ukusupport event kodwa cela sefaka book manje enganayo imali. Alright. Athi ngiqedile labo. Alright, no problem. One, ukhulume ngepost secretary yangangibhale nge-15 January. Ngisuke nje ngiqala ngisuke ngiphusha i-event nje from December, yabo. So ngi-announce ngo December ngiqala ukuyiphusha ngoJanuary. Like I've said ukuthi i-event ngiyiphusha no-social media kuphela, yabo. So each and every time mangiyiphusha kuba nezinto ezingama-gimmicks umuntu azenzayo nayishoyo, right? So abaculi abaningi uma ungayobheka even before uNjoko I posted abaculi abaningi, yabo, ngisho ukuthi ubani uthini, yabo. So I had a conversation noNjoko. Ngikhumbula kahle kwakusatrend lento endlondlo, ngiyakhumbula. Wathi uNjoko kimi, hey mfowethu, yazi mfowethu ngifuna ukuwina lapha ngivele ngibe indlondlo yomaskandi. Yes. Then from a conversation yami noNjoko ngase ngiyobhala ukuthi ayi uthi uNjoko angishongo ukuthi uNjoko uzowina. Hamba uyifunda kahle ngitheni uthi uNjoko. I-statement sami nje simi kanjalo. Akaze ngisho ukuthi uNjoko uzowina, ngithi uthi uNjoko uzowina abekwe njengendlondlo yomaskandi. That's my statement. Amazwi kanti mhlawumbe ukuthi ngoba ngiwasebenzisa ama-quotation marks, but I said uthi uNjoko. There was another post engayenza 2 days after ngobaHube. After ngikhulume nobaHube sesiconfirming ukuthi uzosebenza, right? Wathi ubaHube wemfowethu yakaze ngikhuluma kanjani? Athi yebo lapha ngizowina koyaka lo. Ngasuka late last year ngizowina kulonyaka mase ngiwine ngizochamela stage. Angikune ngoma ethi uchamele efrijini. Ngakubhala futhi naleyo nto leyo ikhona. Nihambe ni-check nayo ukuthi ubaHube mayise winile ukuthi uzochamela stage. Ngoba unengoma ethi uchamele efrijini. Why people are not talking about that? There's a lot. Uhambe uyo-check out uJanuary wami. I spoke about a lot of artists. Ngangiposte iy'thombe zabo, abanye ngangiposte iy'thombe zabo zasemcimbini walasi. Yabo, ezibhrendiwe ezinelogo ekhuphuka nezabo. Because I was promoting an event. You need such things more promote event. You cannot promote event when Shumael. You understand? You need something that would make people talk. If you say uNjoko uthi uyowina, right? You're telling other artists to now uNjoko ethi uyowina nanihamba nithi niyowina. Definitely. You understand? You cannot just keep nifuna ngiposting ithi kushuthi uNjoko uyikhuphuka nezathu bese ngiyavala. You understand? ubaHube mayethi uzowina bese chamele stage. Fanele ngayisho lonto leyo. Why people are not talking about such ama post engawenza ngabanye abaculi? Is it because uNjoko winile, or is it because people see uNjoko not as fit enough ukuthi awine, or I just do not understand. And I do not get why people are saying ngenzelekile where else it's the numbers, it's not me. It's not me, right? And then umbuzo wakho wesibili mfethu ukuthi DJ Tira. Ngokuvala ngawo kwaTira. Event, yes. Indaba event. I've had
ama-comments nama-request nama-complaints amaningi regarding ivenue. Mhlampe it is time to change and move, because iKhuphuka has proven ukuthi it is one of the biggest events akhona kumaskandi, and we cannot close umcimbi ngo-11 ngo-12 because la bavala ngo-12 eCartersfontein, abavala ngo-11 sorry 11 i-cut off time yakhona. Isizathu salokho ukuthi phakathi namalokuzana nama-residents kuhlala abantu yabo, so ngo-11 bayavala. So next year we are definitely moving to another venue ezosivumela ukuthi ayakubo mshawushile kulamule khona ukusa yabo. So yeah, that's that ngevenue. Akira. That's funny. Utira. Utira phela I do not understand ngempela ukuthi nimsuka ngani. Honestly speaking, I've never had any contact or communication noma call. Yabo. Ngicabanga ukuthi nje udadewethu wayeqiwe amanzi, and beside amanzi amponjwana I think wadideka nje. Uyabona uma ukhuluma udiniwe ugcina izinto eziphambana. I think khona igama efuna ukulisho mhlawumbe wayefuna ukusho igama lami la kumaskandi kodwa kwafika igama likaTira. Wayelokhu nje into enotira. Waphinda impela kaningi. That's why ngithi I think usesiwayeqiwe amanzi yabo ngalalapho because uyabonakala nanokuthi I think they waphambaniseka mfethu wadideka, but in to answer your question, I do not have any relationship with Tira. I've never employed him worked with Tira. We've never had any contact with Tira. I just know umsebenzi kaTira nje, and I appreciate umsebenzi wakhe and what he's done for music fraternity as South Africa and what he's done for youth asebenze nayo. But other than that, I've never engaged with Tira in any form. Ngicabanga No, never ngakho. yeah. Siqedile. Oh, yeah. Ayiqhawe ukhuluma into ebhanyazwe eqhawe. Yeah, boy. Yaqhawe. Ayiqhawe sibona stage lapho ukhuzana mase stage lapho sibona ngemumva lapha impela kino banono apha sebenza le ngqola. Angaze ngidino mfethu. Awusakubona baqhawe uyale nale phambi koshushana. Ngicabanga ukuthi uma ngiyabuka ama video enu ku group A na top 3 ka group B was already on stage. Isizathu salokho base amaphoyisa eseshini because ngeza la ngazoba ne meeting stakeholders meeting I think kwaku 8 or 9, I'm not sure, 8 or 9 bezo update ukuthi okay usela ama artist amangani. You do that 2 hours la every 2 hours we report, right? So I came here cishe kwaku 8 or 9 basibiza ngazo report ngasho ukuthi kusela ama artist amangani awu 30 ngathi kusela ama artist awu 14, right? So when I went back I knew ukuthi kusela ama artist awu 14 usela 3 hours, right? So I had to go back to stage and say kubona umuntu odlala lapha fethu, please let's wrap it up yabo. It's not only angazi ngikhethe kanjani kakhulu because ngisho ukuduma kahle yabo. Uma ngabuza umjida uDJ kaduma kahle kanti ngikhuluma naye kwaThaba esho ukuthi hey cha waze wangijaha stage. I'm like how mfethu uyazi nawe ukuthi eseshubile, you understand. Ama artists afana no Steve, I spoke to them. I spoke to stage manager. I'm telling you, instead of 15 in fact because of his card, I went to no 11 in fact. Yabo, say 4 minutes of Allah. Yabo. So Naphuzani was not an exception. It was the same thing. Muti, I'm fact. Ngicela bafethu nivale. Because I think ukudlala ukhuba sasena ama artists down 9. Because kwakusele top 6 and top 3. Sasena ama artists down 9. Yeah. So it was nothing that can be blown out of proportion. It was just indefinite now coming artist. Siyabonga.